Uyangena umakoti, uyangena umakoti, uyangena umakoti. Uyangena umakoti manje. Uyangena umthimba. Uyangena umthimba. Umthimba uletarezi. Nangu umntwana uletarezi. Simulethile namhlanje. Nangu heritage. Manje sisahlele esihlahleni akekho besazi isigcawu sisazokhoza ngoba uma ngabe besesaziwa besesogangwa leso sigcawu leso athi yesini umakoti ngesi manje bakanje yakufana ukuthi kade besenkhona umthimba la ufikela khona sefuna lamanje bakhonjiswe inkomo yabo ona yabaZulu yabo nobaba wengane bawukhonjiswa lapha endlini kanjalo bese kubuyana imali kanye kuwe esigcawini umhlobo ele Singelela lapho ulwazi njani kodwa mkhulu siyabila hayi namkelekile la isigcina makhopho sethu ekhaya elikhulu lethu sithe ukuthi basahlobo uzohamba kahle uhlobo bethu sicela ke ubaba unozincwadi asondele ngala duze kwethu amen siyobona inkomo kamakoti bese siyabuya ke soqhubeka nomsebenzi
abafana bayoyiphela. Uyabuza umthetho. Uyabuza umthetho. Uthi ngoba ulana Mamkhize uyamthandani na? Ngizobuza kabili kathathu. Kusho ukuthi kuzoba caca ukuthi amanzi yawachithwa uma ngasho lutho Mamkhize. Uyabuza umthetho ukuthi ngoba ula uyamthandani na? Mamkhize, uyabuza umthetho ukuthi ngoba ula uyamthandani na? Ipuyisa
umsebenzi omkhulu ukuthi ngabe niyawuthanda kari ngoba umkhulu Mkhumbane umntapoli olwazi usilethele umakoti la kusigcina magugu salana endlini kaMkhumbane. Ngizomemeza okhokho bonke ukuthi bebe nathi la kulomcimbi esinawo wokuphetha lembenge esayiqala namhlanje simukela ngokusemthethweni umakoti. Sanibonani. Nathi uma sifika lapha ekhaya kwa Heritage siqhamuka siyumthimba siletha umakoti sisibongela ngezinkomo umkhwenyana azilethile phakathi kwekhaya izinkomo ebeziwubuhle bamasiko sikubala umlando umkhwenyana ulethile okuyizinkokhelo nezinsika zesintu nezinhlobonhlobo zamagugu izindaba ezixoxwa yizizukulwane nezinqwaba zamasiko ezisindwe ngokuhamba kwesikhathi. Thina adle umuzi waseMkhumbane njengoba sigcina amagugu siyafisa ukuthi bonke abantu bebone ukuthi isintu sakithi sisithanda kangakanani sisilwela kangakanani na. Ngizomemeza okhokho bethu okuyena izala abantu okuyena owakha lo muzi waseMkhumbane ngimemeze uMasipholi uNtuthwane zomfelokazi uMbaxambili onjengoDabedabe olunye obakungo olunye obasekhaya ukubhakela isensimbi esando umlokothwa nolokothwa. Namuhla sihlanganisa lemndeni emibili siyavuma ukuthi lezi zinhlaka zombili ingana ziyaqhasana futhi zingakhula futhi ndawonye uma ngabe sezikhulile kwenziwa lo mcimbi nje kugubwa ubudlelwane obuphakathi kuka libraries no heritage. Ahlangane sonke sibambisane sibe munye lobu buhlobo esibakhile buqhubeke biye phambili. Ngimemeza uDedede Mthabathu mathi angeyabhalelana elikabasi siyabusisi uMasinga andawanye akamakoti akamkhwenyana. Athi singaba kamakoti simemeza uma suka sibekwe zibekwela betako ngoba beza bengamphethe bona bakhona sala lanetha okunkulu umzungeni
Asibonge okugcina ngizomemeza umthakathi ogudla ngekhalwa abanye begudla ngehosha umthakathi kajaza kanuka kunuka bomabhantshana usho wale nkokoni elasha isangoma kaSoshangase. Heritage ngeke usaziswela izincwadi obheke nje abantu bangabe befika manje esolofuni obheke wena izincwadi ezikhuluma ngelobolo uyozithola zikhona lokho kwakhiwa umhlobo obenziwa library uzokwakha umhlobo kanye no-heritage ngeke kusaba khona ukuhlupheka sesiyohamba nawo heritage siya nawo ezikoleni siyofundisa ngamagugu siyofundisa ngamasiko uthi agcinwa kanjani kulezi zikhungo zabantwana abasakhulayo njengoba nje izwe libhubha. Asibonge Nkaba. Yebo. Wonke lapho uzosibungaza amen. Induna ke le yalelizwe. Sizobonga ke la okuhle okwenziwa abantwana. Osekukuncane kakhulu. Obuhle nje okuvama ukuthi kwenzeke. Lento yokwenziwa lana ke emakoti nawe emkhonyana. So uzozufa ufele lapha ekhaya. Uyabona le yankomo okade uxhoyiswa ngayo. Yufakaza ukuthi wena umakoti walapha ekhaya uze ungene ethuneni njoba nali ibhokisi lakho. Mkhonyana umakoti uyondliwa, kondliwa ngayo yonke indlela. Angalambi bondliwe ekhaya njobe la into ayizele yinye ile ntathe engondliwa abazali bakhe le. Sizocela ukuthi konke okwenzakala njengenduna yesizwe sizobonga thina nje siyiso lenkosi ukuthi konke okwenzekayo aqhubeke ngempumelelo ke siyabonga. Sobuyisela kuwena ke nduna ukuthi bakhombe ukuthi kiwapi noma sekubuyelwa ngaphakathi. Mphakathi wakithi siyabonga kakhulu ukuthi sihlanganise uHeritage noLibrary namhlanje sekumfazi nendoda bazobambisana njalo songena ngaphakathi ke la sithola okuya ngamanzi siphuza amanzi singadluli ngaphandle. Siyabonga singene ngaphakathi. Lapho nasisiya uhlelo lesibili lomcimbi.
umphakathi okhona cishe nasegameni likaJesu. Siyabonga nonke igama lakhe wasemshini ngizibongile ngabe ngisebenzela umkhandlu weSeku kwi-department yama-library heritage. Ngimele uSina Manager shuthi ngeke linamanga uSina Manager ngishayele ekhaya. Ngimxolisele yona la mthakathi kungenzeka ahambe ngiphaphuluka ngoba kusala kamama ngingathembi. So ngiyaqolisela uSenator Capital ukuze ukuthi ashoyile as time goes on. Usuku namhlanje ngiluhle kakhulu kuthina sonke si-department kahle kahle masikhuluma ngo-libraries and heritage sikhuluma ngama-museum, sikhuluma ngama-libraries, sikhuluma ngamabanki, sikhuluma ngamahholo, sikhuluma ngesekolokisha. Masikhuluma ngabaphathi beSeku yithina labo, ukhuluma amabhishi yithina labo, ukhuluma ngama-libraries yithina labo, yonke into eyasekile enhle ngakwinto enjengathi yithina labo. Kodwa-ke le division ekhuluma ngayo it's libraries and heritage. Si-reporta ku-director oyedwa thina. Ngaleyo ndlela-ke ama-services wethu oqala nje kwaselapha sizosebenzisa sizobungaza i-heritage imvelaphi yethu njengabantu abanyama ngoba sibona sengazuthi kuyahamba kuyashabalala ukuyigqaja nibahle kanjani nibahle ngibonile lapho lesimhle kanjani nibahle niyezwa sizovuselela lokho-ke ukuthi kahle kahle ingqinamba ngento omnyama ukuthi uyiphathe kahle nokuthi ukuyiphatha kahle kuyadinga ukuthi ube ne-information ube nolwazi. Ulwazi uthola phi? Uthola ema-museum, uthola ema-library. Awukwazi ukuthi ungahamba indlela ende kangaka kodwa ungenalo ulwazi. Yingakho ngisho ngathiwa umama wakho akazi ukubhala igama lakhe kodwa awukwazi ukuthi wena mama awukwazi ukwazi i-degree ngoba lowo mzali ula ukhona ngenxa yakhe ula ubambisana emhlabeni okusho ukuthi ulwazi lakhe lukhulu kunolwakho noma ngathiwa usuku uya phesheya kwelwandle la ngakaze afike khona kodwa yena ngenxa yokuthi mudala kunayo unolwazi yena anaziye kunawo uma ikhuza is because uhambile le ndlela usefuna ukuthi nawe-ke ungangeni kule ndlela kulokugodi angene kuwo. So yingakho-ke sinasibangiselela-ke mphakathi wasemkhumbane ukuthi nansi umkhumbane nansi ama-libraries akhona wasebenziseni awenu sihlupheni ngolwazi thina imandate yethu ukuthi sinikeze ulwazi. Ulwazi ongathola ngaphakathi ngawo ngamangala ungamangala ulwazi mawunika ngaphakathi ukuthi kanti hawu kahle kahle ukuthi kahle kahle ilokubelaphi ukukhala amakhosi yonke inangaphakathi nathina futhi ema-library ey'ncwadini ngoba ulwazi lethu thina-ke siyalibhala sibhale phansi ngoba yinto lakho lelo ongasoze wa-akhomsalelofakazelelo emhlabeni yingakho namanje sakunamdadala ababebhale iy'ncwadi ovivi olobantwana ngoba bashiya ifa ley'ncwadi. Yingakho namanje nasikwazi ukubhala ngemlando yethu ngoba kunabantu abashiya besibhalele leyo mlando. Namhlanje-ke sizohlanganisa ubudlelwano ukuthi sikwenze ukuthi siqaqugqame siyazi ukuthi umkhumbane ube khona isikhathi eside ngenxa yey'nqamethi yokuthi ungakwazi ukuthi usebenze ngendlela efanele kodwa namhlanje sizomemezela ukuthi umkhumbane museum ungowenu bantu basemkhumbane lekalashi umkhumbane nosamkhabane umkhumbane ungowenu. And mina abantu bengicabanga ukuthi banayo ulwazi ukuthi kungani kuthiwa umkhumbane. It's very deep ukuthi hhayi kwathiwa umkhumbane. So songana ngelintanga kulo ndaba leyo. Namhlanje sizobungaza ubudlelwane bethu, sizobungaza ukuthina sizozigqaja nathi ngemisebenzi yethu thina ema-libraries heritage ukuthi sibungazeni sisebenzisane okwenzeka eliphelelwa nakwazi ukuthi nangapha uzothola ngoba inhloso yethu ukuthi thina sizonikeza information. Leyo information nanti sizodlelwa abantu uma ubona ukuthi kunegebe ekhona bhala phansi futhi
ungabhala nezigaba nalapho uzakahlekani usakuthi nafuthi sizokuthatha sizokubeka la ukuthi uqhamise phela ikhono lakho ngoba thina vele umsebenzi wethu loyo. So ngalawo manje ngiyacabanga ukuthi sonke sesiyazi ukuthi sibathina sizokunaza imisebenzi yethu ema-libraries nobuqotho nokubaluleka kwekhatha yethu nemisebenzi esendayo nama-services esiwenzayo thina njenge-museum. Maningi-ke ama-museum esinawo, maningi futhi nama-libraries esinawo. Ama-museum awukhokhi-ke Nkosi yami makuyongena khona, awukhokhi, angizakhokhi never. Uyangena nje uyobheka emuseum, akukhokha abazalwane, akukhokha futhi bangena e-library angithi niyazi. Asikhokhi ama-services wethu, ungena mahhala uyofuna ulwazi ngoba uma ngabe unolwazi ungahamba indlela ende. Ngiyabonga kakhulu Pastor. Sibonge kakhulu. Ngicabanga uma ngabe ngilalele uzake ngilaleleka izinto okuyizona ezihlanganisile namhlanje. Kuningi ongaqhamukana kodwa asibe nesicaphune nje kokubili ukuthi sizokhumbuzana ukuthi sinezindawo lapho kuba khona ulwazi olutholayo. Kunama-libraries, kune-museums. Yiko sithi umshado namhlanje waka-libraries and heritage. Ngiyacabanga mhlawumbe mase ngibheka abantu ababengemumva ukuhlanganiswa kwale-concept document. Babenalento ngicabanga ukuthi esema-libraries kwakunalento le ongase-uyi-understand mawubheka ey'ncwadini ey'ningi ekuthiwa i-system theory. Lapho khona kubhekwa ukuthi siphetheni organizations esiwaphethe ngomabili yini engase siyisebenzise siyihlanganise. Mhlasimbe sibheke ukuthi yini ezothi nangabe kuyenza ama-libraries nama-museum kulekelelwane kusebenziswane ndawonye. That's number one. Number two, bese siyakhumbuzana ukuthi ey'khathini ey'dlule ama-museums nama-libraries ayingayiswa ey'ndaweni zabantu. Kuqale ukuthi kuzo-decentralizwa emva kokuthi-ke sekubonakele ukuthi abantu abaningi kufuneka bahambe iy'ndlela ezinde nangabe bezosondela lapho bezothola khona ulwazi. Yiko thina nje kuma-museums usuthola ukuthi kunama-museums abo-Adams manje avulwayo, abo-Antonian museums. Ushone konanga akhona, ubheke ko-Phoenix, ubheke ko-Vernon. But still mawubheka futhi nakuma-libraries yinto efana kukhona nama-mobile libraries manje akhona. So umuntu ukuthi uzothi ushoda ngolwazi ngeke kuze kube yinto esingase sithi ilula ukuthi yenzeke njengamanje. Ama-museums nama-libraries ayashaya. So-ke uma sibekela phambili ngoba kubonakele ukuthi izinto ey'balulekile nangesintu nokwazi ukuthi izinto zesintu zibe kanjani njengoba sifayile saqala ngomgcagco naphakathi. Kusho ukuthi-ke manje sesifuna ukuthi ngoba i-panel engiyiphethe ine-power enkulu kabi kulezi ngxoxo esibhekene nazo njengamanje. Ngizocela nje ukuthi silanisise sizwe kahle ukuthi yini esitshelwayo nathi kunakho khona esikwaziyo kodwa sizozwa. Ngizocela njengamanje nje ukuthi ngicele usolwazi uProfessor Umbatha eze ngaphambili ake azositshela nje asinike i-overview ngelobolo ukuthi ilobolo kwenzakalani kanjani qala kanjani kusuke kusukephi. Ngizocela-ke simhlayelise uProfessor. Sizokhuluma ngezinto ezithinta thina njengabantu bakade. Singabantu bakade. Kufanele sibehlale siyikhumbuze ngoba indaba yokufika kwabamhlophe yenza saze sayikhohlwa ukuthi singobani. Ngakho uma sibuka into enjengale siyibonile namhlanje umshado
umgcado kuyinto ebalulekile ukubana ngabe siyayiqhenya kakhulu ngayo. Kodwa ngisacela ngingakaqhubeki ngizokhuluma nje kamfushane. Ngilungise futhi nami ngoba sikhuluma ngomshado nami sengiganisiwe. Unqamela liseganisele eMambatha. Uthi ngombatha. Hayi, nami ngomlilobolo manje sekhaya. Akithi siyakwazi ukuthi umuntu wesilisa ugane omunye umuntu wesilisa. Umthetho usekela usuyazivumela ngithi. Umbuso wentando yeningi. Akukhuluma manga ngithi. Kodwa ngiyathethelela ukwangala. Ukhona umfundisi owayephethe inkhozo owathiwa umfundisi uHawu Bhatha. Manje uyekhona ukudideka mina igama lami nguSihawu Ngubane. Ngubane Mbovu Somahashi uNokumane uNangu uNgubane. Siyabonga hayi abonakele. Nami ufuna ukugijima phezu kwamanje ngoba ngisebeke bahamba nabaphawu ukuthi anive libahle. Ngicela sishaye izandla ukuthi ngicela ukuthi nje Paul yafushane ngelobolo ukuthi yini lobolo. Abanye bathi lobola, abanye bathi lobolo. Manje kufanele sicacise lezi zinto. Abanye bathi umthatho, abanye bathi umshado. Uma kushado kusuke kuhlanganiswa imindeni emibili. Ngokwesintu akuhlanganiswa abantu ababili abashadayo ngoba uma sithi sizocela isihlobo esihle sisuke sizocela umhlobo nalowo mndeni wokuqala lapho kufanelekile ukwenza sihluke kakhulu kwezinye izizwe. Ezinye izizwe insizwe ihlangane nentombi ishele nje hayi intombi isivumile ubone insizwe siguqa phansi ithe ungangishada na ungangishada hawu jabula hayi bese kuphela kanjani bashade bobabili kuphela. Abazali bozwa leli lami ngasemashada. Yingakho-ke ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kube khona ukwahlukana ngendlela usuhlangane ngayo. Bathi into ehlangane kalula ichitheka kalula. Uma ngabe saka uhlobo kuba khona ababili umakoti nomkhwenyana noma sibonile ukuthi khona ikhetho nomthimba abasuke bevumelene ngothando. Kusho ukuthi uma sifika kulesigaba sempilo sizobungaza ukuthandana kukamasipala baba umasipala bese kwakhona eze-library ukugcinwa kwamabhuku nolwazi bese kwakhona ukugcinwa kwamabhuku. So sizohlanganisa lokho buhlobo. Uhlobo-ke ngokwesintu sibeka laba ababili abasuke behlangana. Kuye kuthiwe siyofa silahlane. Uma ubona umuntu wakho ohlanganiswe naye ngothando usofa silahlane lo. Igama elithi sofa silahlane lisukela egameni lesizulu elithi ukwenda. Ukwenda ukufa. Igama elithi enda lisho ukufa. Siyakhumbula ukuthi kwakhona isiko lakwaZulu elaqedwa yiLembe leNkomo ngokukhalipha. Isiko lokuthi uma ngabe kuzalwe amawele elilodwa liyendiswa. Ukwendiswa futhi kuyabulawa. Libulawa kabuhlungu angithi. Vele ithathe ingane